Ngibingelela ngani zakwethu, sicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenze ubulungisa ucofa subscribe button kule channel yethu uMgosi. Ewe ngani zakwethu-ke kuqasheliswa abantu baKwaZulu Natali ngemvula ezayo kanye nokukhithika kweqhwa. Izangoma zezulu e-KZN sezikhiphe isexwayiso kubantu baKwaZulu Natali ukuba kusukela kusasa baqaphe eqolo njengonwabu ngoba isimo sezulu asikho sihle. Babika imvula enamandla kanye nokukhithika kweqhwa. Umnyango wezokuthutha KwaZulu Natali uthi ume ngomumo ukubhekana nalesimo. Ngani zakwethu-ke izindaba-ke lezi-ke ezishaqise abaningi ezinkundleni zokuxhumana ukuthi-ke isimo sezulu asizoba sihle. Sokhumbula-ke ukuthi-ke lesi simo sezulu uma kukhithika iqhwa kugcina-ke sekube nomthelela ekuthenini kube khona abadlulayo emhlabeni ngaso ngenxa yokubanda ngoba basuke sebevaleleke nasemgwaqweni bengasakwazi ukuya emakhaya, sebelala ezimotweni bagcine sebebulawa amakhaza. Mina-ke nawe ngani zakwethu bengathanda sihlangane kwi-comment section sezofuna ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu, siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko.